Sanibona. Sanibikelela uMakhandlela lo. Uyena uMakhandlela. Lobikelelayo. Lo number 0310650086. Ngose WhatsApp ngethi 077 athi 4600 kubo 641 77 4600 kuzoba u641 enye ithi 078 65 43103 078 65 43103. Sibingelele insizwa ekhuluma ithi mkhulu ngicela ukubuza ukuthi unayo yini induku yokuphonza umuntu abuyele wena noma simshaye ngesichitho amuyeke lowo athandane naye abuye myeke lathandana naye abuye noma mfuthu ngiyakuzwa ngokukhulu ukuzithoba ke insizwa kithi. Vele ngiyamphonsa umuntu mina ngimshaya ngesichitho futhi la khona libhubha umhlabathutho kuphela umehluko uyizwe kahle le ndaba nabalalele nawe mnikazi wecomment. Mawumchitha umuntu lapha kusho ukuthi uzophuma lapha eze kuwena ngilalela. Mawumshaya ngesichitho umuntu lapha kusho ukuthi umshaya uza kuwena umshaya ngesichitho antande ahambe. Enye into ke kushiyana amasenti kubantu mabekhuluma nami njengodokotela uyenzeka athola isichitho amhlukanise mase emphonsa ngizoze ukubuyisa kodwa lithelani ungamshayi ngesichitho angikunike mina umpi yakhe lapha khona umpi yakhe lapha amadoda amnenkani othi momphonsa lo muntu mawukhuluma uthi sibanibani ngicothe lokudala ongithanda ngalo makuthi uthando lami sokuthathwa umnika umuntu ngithi alibuye akuvume imamba kuvuke inyosi kuvuke inyoka uyezwa sakhulaka ukuthi avela benolaka mawukhuluma kulamadoda usukuthi enye indoda ibone isilwane ibone izinyoka uma siyaphephetha umphonse uyezwa lapho suke senzela ukuthi othando lakulona kube khona ulaka mithi yakhuluma indoda bayazika abantu abalonkinga manje uthi uyakhuluma nomuntu wakho kuba ngathi isilwane akuphendula akubhekisele suke sakha lonto ngesikhathi umphonsi ucela uthando kube sekuguquka kuvele athi menyanya lo avela abona acabangele athi ngeke ubaba wakhe uyazi we right kunalento kusuke kwakhiwa lonto enjalo ekhehla lami ngoba vela amadoda asuke kufuna kubuse wona uphume enye indoda inkuzi embele ehlala esibayeni masuke sikhipha lo yamuntu lapha sishanga izinto ezistrong azothi mekucamanga kube khona ulaka la yekhona mase yabuye